Sanibonani guys, igama uNqobelani Phosela Mazwibela eIthonga angomhla ka-12 February. Guys, uphinda ke usaloke enamathele ethe kubantu bakaNtanzi. Khombisa kahle ngokusobala ukuthi umndeni wakhe, uma wakhe uyamlahla, ukhetha abantu abangesibona abegazi. uNtanzi ke namhlanje ubabizile ezobuza phela ukuthi kuhambe kanjani njengoba kade beyobheka uSanele noMamFaith. Hayi ke guys, uphinda wacula washo ukuthi hayi abafana bahambile bathola indlu eyigogogwana ekubonakala kahle ukuthi bekukhona umuntu ohlalayo kuyona. Washo ke nokuthi ke bafike sekhala ibhungesi sekungekho umuntu, kodwa ngathi impela bekade kukhona uSanele lapha ngoba balandelile inyawo akade ehamba enyathela phansi, kodwa ke hayi kwathi ngasesihlahleni kwabonakala ukuthi uphelele ngakhona. Hayi ke uNtanzi manje wathi lalela ndana kabafana bami, lokho kuchaza into eyodwa ukuthi lo mfana usasela esigodini sase-Izulwini. Manje ke kumele nina nonke niphume nabe nenze isiqiniseko sokuthi nibheka wena Sonto, wena Ndlu, wena taxi rank. Umuntu nomuntu ogibelayo etaxini, umuntu nomuntu ogibelayo nophuma ebhasini, niyabuza akukho umuntu nanoyedwa ozophuma kulesi sigodi kungaziwa ukuthi ubani. Siyezwana? Bathi yebo. Kodwa yabona ke manje isikhathi sokuthi nivala imigaqo, nibheke kakhulukazi umuzwa kaDladla. Yabona ke lapho nenze isiqiniseko sokuthi niyabheka futhi nakoMagwaza, nenze isiqiniseko sokuthi niyamthola lo mfana ngoba impela amahlathi kumele aphele manje, isikhathele manje lo mfana. Wathi uZama, hayi bo baba, manje awusho mewukuthi usihambile ke weqakekela esigodini sase-Ezulwini sizothini? Wathi yabo le mfana usezenza iqhawe kakhulu manje, I'm sure uzohamba aye lapha kubo koMagwaza eyibonakalisa ukuthi ke unamandla mangakanani kubona. So nje nina nje bhekani khona, nibheke nakoDladla lapha ekhweni lakhe, ngeke ningamtholi. Nangampela ke guys, phinda nekhanda elikhulu waliqhuba ke guys ikhanda lakhe, watshela abafana bahamba bayomthungatha ke guys uSanele. Hayi ke kuthe nje kusanjalo ke abafana sebehambile, uZama wahamba wayakuphinda eyoxolisa. Angithi guys belo ke esho ukuthi akamthembi kahle uphinda, sengathi uze la nje ufuna ukubaqumba phansi, yena uhlangene noSanele noMamFaith. Shuthi ke manje siyakholwa kuZama ukuthi hayi uphinda umuntu oright, umuntu onakekela abantu bakoNtanzi, ubakhetha okudlula abantu bakoMagwaza ngisho nakudlula uma wakhe uqobo lwakhe. Uthe phinda ngiyaxolisa, usuwenza izinto eziningi kulomndeni walekhaya, usubonisile ukuthi uthembeke kangakanani koNtanzi. Hayi uphinda wamane wathi khululeka Zama, ngizomthola uSanele, uyezwa, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngibuya naye phila. Hayi kanti uNtanzi uyabuka ule ekhoneni, uyabona ukuthi ngeke ingane yakhe sengathi benophinda khona le nhlantsana yothando evelayo. Hey guys, uphinda ubuye wabuya ke ezotshela uNtanzi ukuthi hayi khululeka ke wena baba, yabona nje ishaya ngakho ke manje bonke abafana sebehambile, kungekudala nje sobe sesizwa indaba ezimnandi. Hey uNtanzi wasukuma esihlalweni wathi kulungisa kancane ishethi, wathi lelela lawe mfana, ngifuna ukukutshela into eyodwa nje qini. Ngifuna wazi ukuthi wena awunasabelo salutho kwindodakazi yami uZama. Hayibo. Waqala ke manje ukuphinda wayibuza, wayiphendula ukuthi usengenaphi manje uZama ngoba kukhulunywa la ngokutholakala kaMamFaith benoSanele. Waqhubeka uNtanzi wathi yabona wena, ngakukhulisa, ngakuphipha, ngakwenza wayindoda le oyiyona, kodwa ngikaze nakanye ngikutshela ukuthi ukukhulisa kwami ngikufaka igazi lakoNtanzi, awusiyena uNtanzi wena. Hayibo guys, kwenzakalani kuPablo? Waqhubeka wathi yabona wena mfana wami, ngiyakubona nje lokuyihle satshanyana lapha kwindodakazi yami uZama. Hayibo uhlanya ngempela wena, uma ucabanga ungafika mina ngikuqashe ungisebenzele bese uthatha leyo mali futhi mina ngikuholela yona unginikeze inkomo zamalobolo. Hayibo guys, uphinda wamane womelwa amathe emlonyeni wangazi nanokuthi aphendula athini. Wathi mfana, impilo yakho ila wena la intendeni yesandla sami, okusho kona ukuthi noma inini ngingayithatha mina kanjalo nje. Hlukana nje noZama wena, hawuyena uNtanzi futhi wena. Hayibo guys, waqede waphuma wahamba uNtanzi. Abona ke manje uNtanzi useyikhombisa ngokusobala ukuthi uphinda umzonda kangakanani. Ngeke sithi sikhuluma indaba yokutholakala kwabantu abayingozi la emndenini, oSanele noMamFaith abafuna ukuthi bekuyise ejele wena bese
uqhamuka nento eseceleni kangaka, uthi nje wena uzama, hands off uzama. Worst part ukuthi uphinda yonke lento ayenzayo ukuthembeka kakontanzi ukwenza ngoba nakhe ethanda uzama. Uncamela ngisho ukubulala unina amzalayo, hhayi ngoba nakho kuyimali kahle kahle, yingoba nje madly in love guys, head over heel guys, ngozama. Manje mase simtshela kahle uNtanzi ukuthi akukho mshado ozoba khona phakathi kwabo, asoze abe uNtanzi, asoze nje amukela ngisho amalobolo akhe ngoba vele aphume ey'malini zakoNtanzi. Chaza into eyodwa ukuthi-ke uphinda akaqoqe konke okungokwakhe, mekuthi kukhona okungokwakhe okulapha kaNtanzi, ebese yahamba eya kuma wakhe eyocela ushwele ngokuthi wamdubula unyawo, ebese emva kwalapho ajikele oNtanzi-ke isibhamu kasiphendula asibeke ekhanda likaNtanzi asimhlephu, amuthi hlephu. Ebese-ke uzama mhlawumbe angamxolela-ke ngoba vele phela uthando umane ucime nje njengogesi, kalula kanjalo, but useyibonakalisile uNtanzi ukuthi akamlungele uphinda. Kona konke uphinda ekwenza guys, ebulala abantu, ezama uku-impressa uNtanzi. uNtanzi akayigqizi iqakala yonke leyo nto leyo, usayinto nje, usayinebethwane lapha kuyena. Guys, ngaze ngamdabukela bakithi uphinda eseyinikele kangaka. Hayi bandla, impela kuye kushiwo kuthiwa umuntu akaneliseki, umgodo ongagcwali. Phinda kumele akubone-ke lokho manje ukuthi uNtanzi asoze amanelisa noma ngenzani. Ngisho ngayinquma ikhanda lakhe yena alibeke la eduze kaNtanzi, uNtanzi still ngeke aze amthathe njengelunga lomndeni wakoNtanzi. Guys, akupheli-ke lapho, uhambile-ke guys uSanele wayibonakalisa Mbali. uMbali-ke wase wajabula ukuthi usebuyile-ke. uSanele washo ukuthi ngizokweseka sithandwa sami, ungaxakeki nje kakhulu, ngizokuthatha ngikufihle khona la ekhaya koDladla. Bonke-ke umndenini bakoDladla-ke bavumile ukuthi uSanele acuphe ahlale khona isikhashana. Basho-ke futhi ukuthi sebezomlekelela manje, ngeke ayilwe impi kaNtanzi yedwa. Njengomndeni, njengomphakathi bazolekelelana ukuqumba phansi lesi sigora lesi-ke esisatshwa kakhulu endaweni esingoNtanzi. Guys, nabo Mgabadeli-ke bajabulile kakhulu ukubona ukuthi oMagwaza nabo baredi, sebeyilolile ikhali zabo, sebefuna ngempela ukuthi bayinqobe lempi ndawonye, bekwazi ukuthi belekelele phela-ke nanguSanele umkhwenyana wabo wakusasa, ukuze-ke isigodi sasezulwini sike sishawa umoya. Kudala sasithwele kanzima ngenxa kaNtanzi. Sithembe-ke guys ukuthi-ke ekugcineni sizoyithola sonke lento ekade sasiyifuna, ukuthi sike sibone oNtanzi behlulwa, hhayi ukuthi sonke isikhathi kuloke kuwina bona. Avela lapho-ke amazivela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobelani Phosela Mazwibela, eIthonga angomhla ka-12 February. Guys, uphinda-ke usaloke enamathele ethe ntshi kubantu bakaNtanzi, khombisa